Okay bafowethu, no kade umuntu ezovula i-case la because kuney'ngcingo ayitholayo, kunama-video enziwayo athreatenishayo, so wonke abantu abangithreatenishile bayaziwa bakhona ku-page. Iyiphi inyanga engingayihupha? Lezi zinto oyifaka lapha ku-TikTok uvumelane nobani ukuthi ufake iy'thombe zabantu? Ubani lo mgijimi? Ngithi uvumelane nobani ukuthi ufake iy'thombe zabantu lapha? Seniyangicinga lo madoda, nabuka ama-address ami, nabiza ama-address engihlala kuwona. Kanti mina kululo kwami, mina sisidinga ukuthi ungicinge, wena usho ukuthi ukuphi ngize kuwena. Ungangicingi ngoba uyangicinga manje. Ngiyacinga bese. Nami 1007 awutholakali isitalo. Hayi mgijimi awutholakali isitalo. Wemgijimi. Manje ngicala ukulokwani uthi kubanda ukusaba ukufa kodwa uyabaleka. Wemgijimi lalela. Angisiyo umgijimi, musa nje ukungibiza ngomgijimi. Hayi ngiyalezi lakho phela izwi lakho alifani nelomunye umuntu, ngiyakuzwa umgijimi wena. Musa kodwa ungibiza ngomuntu nambani uzalwe kwaku-93 we. Yeah, vele ngizalwe ngo-93 and futhi I know ukuthi imosteni isebenzisana namaphoyisa, imosteni isebenzisana ney'nkabi, imosteni isebenzisana even na ku-Department of Labour. You are there. I've got all information. Ukuthi wazi information yami akungithusi lokho. But sengifuna ukuthi nambani uhlangene nale nyanga eyirasta. Hayi unephutha-ke la. Ukhuluma into engakufuni. Namanje asisho ukuthi enzani, sithi tholakala kule ndawo ebhalwe lapha phansi awutholakali. Ubhizi kodwa abantu uthi awukusaba ukufa kodwa awutholakali. I know. Uphinde utholakale. Ngibuka nje. Ngeke ngiphinde ngitholakale. Awutholakali phela. Fanele utholakale. Uma uthi wena ukwesaba ukufa, ngabe uyatholakala la othweni hlala khona. Okay. Ukuphinde ngamanje. Kulungile, angitshela ukuthi ukuphi asilungile mkhulu ngoba uthi uyalungisa ukuphi. Wonke abantu abangithreatenishile bayaziwa bakhona ku-page. Another thing le yokudonate abafowethu, it's fine. Ningadonate manje because I think I do need the security. Yeah, because sengihlezi ngibaleka sengiphilisa okwanyamazana. Kodwa nje bafowethu ngibonga i-support. Angizukuyeka lokho ngishilo ngimini ngeke ngize ngime. Noma kwenzeka mina ngingasabikho ivuka inkunzi eyodwa noma ijonga lilodwa livuka iqhubeka,